Uyabona nsizwa yakithi, kuyisibusiso ukuzalwa umama otholakala ukuthi mhlasimpe akasolakala ey'ntweni engalunganga, akasolakala ekugangeni, akasolakali mhlampe ekuphatheni umuthi. Kuyisibusiso lokho. Ngisho ngabe kuthiwa lowo mama lo uswele kangakanani, mhlawumbe uthi uyayikhonzela ungumama nje, uthole ukuthi kodwa ayikho into e-wrong abamazela yona endaweni noma emndenini. Kuyisibusiso lokho, kufuneka ukushayela ihlombe ukubonge. Ukubonga ukuba nohlobo lomama onjalo noma ukuba nomzali onjalo, ngoba yabona ayikho into ebuhlungu njengokuthi uzalo umama uthiwa usolakala ngokuthi uyathakatha noma uyathakatha, ngoba phela umuntu usuke esolakala kahle isuke ingekho into eyiproof ngaphandle ukuthi kusuke kusho mhlampe bona labantu okuthiwa bangabamanga, uyabona. So busuke bungekho ubufakazi bokuthi lowo mntwana phela usuke ethakatha. Ingakho ngithisebenzisa ngithi uyasolakala. Kubuhlungu ingane imizwayo lowo muntu, kubuhlungu kakhulu. Uyazi kubuhlungu kangukuba ngisho ngabe kuthiwa iy'godi zakhelene, uzele iy'ntombi zikhona impela, kodwa mhlawumbe uthi uma wenza uphenyo ufuna ukubuza ukuthi awuyazi lo mama lona, lezi ntombi zakulowa muzi ziphethe ngani, kuthiwa awukhohlwa. Ngeke sikufihlele thina khohlwa. Mama lapha akalishaya ikhemu uthi ozamhlola. Uyabona manje ukuthi into engabe yehlela iy'ngane mhlawumbe uthi umuntu bengabe befuna ukuthi akhe ubuhlobo nazo, sekugcina manje sengasenzeki kahle ngesimo sokuthi usesaba indaba yokuthi uma wakhona thiwa uphatha amakhambi angamahle. Kuyisiqalekiso ukuzala umama okanjalo, kuyisilingo, kuyinkinga, ngoba seshonile lowo mama lowo. Kusuke sekuphoqa ukuthi kumele kube khona imbuzi lapha engaphandle ezoshiswa ingangeni ekhaya, ezomgeza lensila yobuthakathi noma yonke lento yakhe yobuthakathi kade yenza, ukuze ezokwazi ukuthi engene ekhaya aphinde ayongena emndenini, emshwelezelayo ukuthi akamukeleke emndenini. Konke lokwamacala obekwenza emhlabeni makuphele, lokhuze ngembuzi. Wonke lawo lezo ingqinamba lezo mazimvule, mangabe inkinga endleleni yakhe uhambeni lwakhe. Leyo mbuzi ishiswe, igqitshwe, ayilokhuza, ayidliwa, ibulawe lapha ngaphandle, ashwelezelwe ngoba ngeke zengene emndenini uma ngabe ade ephatha amakhambi. Nakhona futhi lokho uma ngabe seshwelezelwe ngalowo mbuzi, asinazo isiqiniseko ukuthi ngampela ufike engeneni lapho. Ngicabanga kusuke kuyizaba zokwenza ngoba lapha emndenini kusebenza imisebenzi yakho. Isidalwa sisuke sesithi, ngakho ngathi mina ngisho uwona ubulala abantu, isidalwa siyaqhubeka sibe ngakwele sisakudala, sithule nje silinde ukuthi kuphela mhla kuthiwa wena usushonile emhlabeni bese sihambisa ireport sifike siyidlale kusukela le muva ekuqaleni, uqala usuhlakaniphile kuze kufike manje ukuthi lo hamba wafika la, lo hamba wafika, lo hamba wafika la. So ke kuyinkinga ukuzalwa umuntu othakathayo noma ophatha amakhambi. Uyabona insizwa ukuthi mangabe nijabulela nensizwa mhlawumbe kukhona into ekwehlakele noma kukhona into ehlele lo muntu enazana nayo noma enikhule naye, uzwa abazali bethi hayi ungayijabuleli into mangabe ningamjwayeli ubani, ngoba mhlampe nawe uyathuka. Uthola ukuthi leyo ngane yomfana ayazi, uthola ukuthi ayingene lapho, uthola ukuthi ayihlangani nokuthakatha kwabazali babo, mhlampe kwawona futhi ayiyazi loo nto. Isikakhulukazi ingane zabafana iningi lazo ezinye zazo. Buhlungu ukuzala umuntu ophatha amakhambi, buhlungu ukuzala. Ngikhuluma lento sengiyibone kaningi, thothi ingane yakhona ijabule, mhlawumbe iyangijabulela, mhlawumbe kukhona into oyenzile, mhlawumbe isibuzi, mhlawumbe wakhe indlu enkulu kini nayo sithi iyayiphosta lapha niyajabula, noma mhlawumbe uthi iyanifice emakhaya emcimbini iyajabula, mfowethu hawu yazi mfowethu ngezwa kuthiwa kunento enhle oyenzile ekhaya, madodana kuhle, hawu sikhule endaweni madodana sifunde sonke. Yabona mfowethu uma ngabe sekukhona into eyenzakalayo empilweni yakho, uzwa abanye besho bethi hawu yabona ngoba usujabulele khohlwa lonto yakuma wakhe, usuzoba nenkinga-ke bhasopa, futhi obade kukhawula ngebhasopa. Uthola ukuthi ingane yomfana ingene into eyenziwa umzali si-affect iy'ngane. Kubuhlungu ukuzala umama omthakathi, buhlungu ukuzala. Futhi ngiye ngiyibuza ukuthi uma ngathiwa leso simo leso mhlawumbe sasibhekene nami, mhlawumbe ngabe ngomunye waduba ikhaya ngoba ngizwana nento ewumbhedo nento ewukuncola, mhlawumbe ngabe ngomunye mhlawumbe uthola ukuthi akaye ekhaya, mhlawumbe uswayithola indawo nje wayithe wazamela ukuthi ayihlalele khona, kodwa hayi ngoba exabene nomzali, kodwa mhlawumbe uya ngoba kuyizimo ey'thile, kunemsebenzi noma mhlawumbe kunelokhuzana, kunemingcwabo, ngoba ithongo phela liyobuza kumina noma lazi ukuthi ngabe kuthiwa ngibalekiswa yini ekhaya. Hey, kubuhlungu ukuzala umama othakathayo. I-affect iy'nsizwa, i-affect iy'ntombi zakulowo muzi. Sengiyibone kaningi lento, zithi zihappy, zikujabulela wena noma kuthiwa mhlawumbe yini, kuthiwa mhlawumbe ujwayele wena uyazwana nabo noma ubajwayelene, kuthiwa hawu nizwana nabantu aba-wrong, nizwana nabantu aba-wrong. Into eniyikhulumayo ningayikhulumi kulabantu, bazoyithatha njengoba indaba eyisekunina wazo. Bulala iy'ngane iqede lento ukuthi
umama ephatha umuthi, kubulala ingane iqede lento ukuthi ubaba ephatha umuthi kulowo muzi, kuyayibulala impilo yengane. Sho ukuthi ziyaqhubeka ingane nje yaphambili. Ukubonge wena ozalo mama, ngisho ukuthi akanalutho kanganani uma esaphila, ngoba kukhona abaningi abasweloma baba abakhala ngabo namhlanje ababatholi. Umulela ngisho ingoma zoduma kahle kusukela kudala uhleze ekhala ngendaba kaMama, noma ngayazi i-background yakhe kahle ejuleni. So ngizama ukuveza ukuthi amacinga njengoduma kahle ayakuveza ungabi namama uthi umhlungu kanganani kanganani ke khona engenzi kahle emphakathini. Kutholakala ukuthi manje into seyi-affecta nezingane, thothi manje anisezwani nina naye umama. Ekubuhlungu uzalo mama uthakathayo. Namhlanje ngisho njalo nje kuyinkinga ngoba kusuke sekufele kwenza into eziningi eziyizaba before afihle lo mama. Ku-affecta ngisho ingane and ayivumi isuke ingazi ngempela ezinye ukuthi umazi uyathatha noma uyathatha. Hayi kunzima la ngaphandle. Ngiyabonga ethuba.